Sawubona baba, kunjani? Ya makoti siyaphila njani? Ngiyaphila. Eh, Bekukhona into ebengifisa ukuyixoxa nawe la. yini makoti? Wamthusa manje. Ubaba uyazimo sokuthi kumele ngingenwe one of the brothers since sekushone umyeni wami. Yabo nothulani la bheke. Yebo. Manje baba ikhona inkinga la. Bengingafisa mhlambe if possible ngingene ubaba. Muphi ubaba mina? Yebo baba. Awe kahle makoti ayikuyadlala wena. Hawu uyadlala ngempela. Uthini kumina? Yebo ngisho baba ngithi uma nginankinga ngingafisa ukuthi ubaba ibe uyena ongenayo hayi abafowabo. Hayi mntanami uyabona-ke nje ngiyazi ukuthi usathane lokusebenziswa mntanami. Ngicela nje lonke lokuyidilithe nje emqondweni asobe enzeka mntanami uyezwa. Asobe amanyala lapho. Kodwa nje baba bengicabanga ukuthi mhlambe kune connection thizeni esizwayo. Sanibingelela bonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungster. Namhlanje vashelo dadewethu othi-ke unemfihlo afisa ukuyidalula kubabezala wakhe. Iyangiqala-ke le. Hayi khona kunjalo sisi. Iyangiqala kujala ukufika imfihlo eziyako mamezala osqueeze osisi. Namhlanje yakubabezala. Intsha ya. Ngicela ubingelela babuyele emakhaya usho uqhamukaphi. Molweni originally ngiqhamuke Eastern Cape. Ngishadelwe ngala kwaZulu. Shadele kaZulu. Yebo. Okay. So manje ke ubekwa yini esihlalweni seyimfihlo? Ndinemfihlo wena sisi ne. Angisakhona ukuyibamba ngayo like iyangidla. Okay. So bengifisa ukuconfessa. Yazi uyimina ngijaha ukuzwa ukuthi yini le confess okubabezala. Okay, iqala phi indaba? Iqale kutheni ngishatelana ne this side. Yeah. So umyeni wami washona. Oh, siyaxolisa yeah. So you know iculture ya the side ukuthi makushone umyeni wakho ungenwa ibrother yakhe. So kunamadodana u4 besides lo shonile owami. So ade bewa 5. Yeah. Okay. So manje kumele ngingenwe one of the brothers. One of the brothers. Yes. Okay. Inkinga ke ila angifuni mina ukushada ilaba abawu4 ibrothers. Ngifuna ubaba wabo. Angizwanga. Ngifuna ubaba wabo. Banani laba banyobhuti? Hayi. Angiyazi ke le. Laba bawu4 ba right ne? Yeah. But le kudeni hayi kumina. Mina itype yami ubaba lo. Okay, ngicela uchaze itype. Okay, ngicela uchaze umyeni wakho umuntu onjani? Umyeni wami bewumuntu oyiphethe kahle, Yeah. ongaphuzi, onakekela umndeni wakhe, ingane zakhe like besingasweli lutho thina. Yabo. So kwi brothers lezi sele angiyiboni nje character yomyeni wami lapha ya. So awubona ukuthi mhlambe ungalungisa oyedwa ke uthi kumthuntutha phela bakithi kuyathuntuzwa wena usazi nokuthuntutha uyilungiselele. Cha wena sisike ngazama ngalomunye ne ngambona ukuthi mhlambe singazama something but inkinga yakho uyaphuza kakhulu. Yebo and mase ephuzile akalaleli umuntu. Mhlambe ngafuna uBlack Life akuthathele yena ka kuse kwi rehab like yabo leyo ukuthi ke angikazi ngizumakoti ethi cha ngifuna babezala. Okay. Phela angithi ke ubabezala ubaba kwena. Injani relationship yakho nobaba? Like uzoyithatha kanjani ukuthi hayibo umakoti wamfana wami nangethi ufuna mina ngingene yena. Yena kungaba nzima ukuthi ayidigest ne but I believe ukuthi as time goes by singayilungisa because ungangibona mangihlezi naye like siya connecta ngiyakhona ukukhuluma izinto naye like he's matured obviously so mangikhuluma nalabo abanye abang understand abafiki le level engifuna bafike ku of which ubaba uyena ofikayo kule level engiyifuna lalela uzuyaglowa. Upho mama. Umama ukhona.
umama ukhona inkinga ukuthi i-connection ayisekho. So kuwena was a connection between ubaba nomama manje. Kula ngena khona phela mina. Wena ke relationship yakho nomama? Mother and daughter, but sila manje. Sihlezi sibasolo umamezala. Yabona namhlanje mangiza kuthi umamezala wakho kushayile. Hayi ngeke ngimsole. Hayi khona angangishaya yena because unenhliziyo encane. Nenhliziyo encane. Nolaka yebo. So when you identify ama gaps kule umshado wabo. Yebo. Wabona ukuthi wena ngcono uzoba umamncane. So manje lento izoshintsha wena usuzoba umamncane. Usuzoba umnakwabo umamezala wakho. Ngandise futhi umndeni. Ufuna nengane futhi kubabezala? Yebo. Cha yona ingane ngiyayifuna. And uzokuninga yena. Yazi I'm not sure noma ke na ngicela i-team yaka Black Life ikuthathele lo ophuzayo simhambise rehab simuncenge because manje I'm trying to understand unazi ingane nalo washona. Yebo. Unazi ngakhe? Ziyi-2. Zithi mkhulu. Yebo. Zithi gogo. Uzoqhamuka le yodwa ezothi baba. Kuzomela because anginayo these 2 kids they daughters ne. So I want a son. You want a son? Yebo. Bese siqedile ke into Iliphi leli phuphe libhedisile sizothola kubabezala. No inkinga ngaba nayo i-conversation nalo othi i-Black Life ingasiza ne. And yena wangitshela straight so ukuthi angeke abiye kutshwala, angeke ayeke ukuphuza, and angeke anakane nami aye ukuphuza nabangani bakhe. Sure. So mangimbuza like attention in uyangibuza ukuthi aphuze nini yena. Sure. Yebo. Uhusband wakho washona kanjani? Washona ingozi yemoto. Oh, ish. Yabona le ilimaza kakhulu ngoba into osungayilindele. So ubabezala ke ngeke ngabuza umkhonyana ukuthi umuntu onjani. Ngikuzwile ukuthi ubabezala niya connecta naye. So yena awumchazeke njengendoda ngoba phela usubona indoda. Okay. Asabona ubaba, usubona indoda, ichazeke le ndoda. Ayi lapho ngakuchazela. Ubaba indoda eqotho enesidima. Mayingena yazwakala like you can feel the presence yabo. Ulo muntu omethi cha nkosikazi musukwenza nje ubone nawe ukuthi sekhulumile uqedile yabo. And ngiyakhona ukuthi mangisenkingeni uyazi ke abafazi sine financial issues ngiyakwazi ukukhuluma naye baba kanjena kanje and he sorted out nje kanjalo akabuza imibuzo akathini like uyanginakekela. Hence ngithi i-connection yami naye is way different kunababanye. So ibikhona i-connection esakhona uhusband wakho njengobaba. Yebo. Le ama feelings i-develop seke Over time. Yebo. So kuthi angishade the brothers. Kodwa mangithi ukubheka umuntu ongangishada angivume ubaba. Not the brothers. Ay cha. Lapho nje ngeke. Yebo uzomuntu athi ngiphele naso phozweni. I when nje right now I know somehow aba viewers abuyathi ngiyajudge. Ngisengajudge ngifuna ungena ecathuleni zakho. Ngi-understand lento ukuthi ke isebenza kanjani because I would think ubabezala wami ubaba. That is far as it goes ukuthi ubaba. Like ngeke ngiphendwe ngilanga mawukuthi umyeni wami uyashona ngithi hey sengiqala ukubona namadeva akamhlophe sokuyi salt and pepper. Phela usuku ufeel usafe ezandleni zendoda. Hayi nje umuntu ozokuwisa nokuwisa lapho because udakiwe Ozosiyala umyeni wakho ahamba. Yazi if I had amandla bengizombuyisa. Ne? Hayi bengizombuyisa. Mawucabanga uzoresponda kanjani baba? Babezala. Babezala. Yena uzoshaqeka. Wazongicorrecta ubaba vele. Yena uzoshaqeka ne? Yeah. But we can work it out. Naye ngisho anga-understand. Like I want to build a family. Ngiqhubeke phambili. And ngiyifuna kuyena. If angimthola umntwana kuyena nomshado, which means ngizophumela ngaphandle. Uzoyiphuma uyishiye ifamily. Yebo. Which is something abangeke bayithande nabo. And your family izothini izwa lesi simanga? Bangangidisowna, especially my father.
Uke wayicabanga lento uSqueezer wakho ethi na ufuna ungena kwakho baba? Now that uyayimention no. Awazi uyicabange. Ungafila kanjani? I'm speechless. Angazi mhlambe yena angasichazela ukuthi why efuna ukungena ubaba and not one of the brothers. Mhlambe singa understand asas nabo bazo understand la kimi. Somehow I feel ukuthi you lucky abekho sisi. Because usisi bebezokutrapa, bebezokushaya. Ufuna ubaba wabo. Especially because ubaba yena asazi ukuthi uzofila kanjani lento le. So angangiphoxa anga-accepta nje asiyazi imphumela. But isibindi sakho i-courage ukuthi yena uze lana uzomfonela usho. And I'm just thinking ukuthi kena umamezala wakho uzofila kanjani. Ngikho izomjisa kade kuthethe isizoletha umakoti abantu bendawo bazothini bethi le siyayiqala ke le hayi asimfonela ubabezala nami ngijahe ukuzwa ukuthi uzothini. Okay Sifiso cabangani babezala ngangitshela ukuthi uyamfuna umakoti. Hawe manga umamezala ngathini Jehova. Ngangitshela ukuthi uyamfuna umakoti njalo. Siyambulala. Simbulala umama. Hayi umama uzofa vele. Uzofa fi. How? Imagine uzoqhamuka iyangwane izombangisa kade umakoti wakhe. Yeah. Hello? Sawona baba unjani? Yebo siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV kuhlelo luthi sikhiphe izimfihlo singawazi ukukhuluma? Ngisathanda ukuba semsindweni kodwa ake sizame sibone sifika. Okay ngiyabonga kakhulu. Studio la ngihleli nomakoti wakwakho uthi kunento acela ukutshela yona. Hayibo. Ngicela ungibambene. Okay. Sawona baba kunjani? Yeah makoti siyaphila unjani? Ngiyaphila. Bekukhona into ebengifisa ukuyixoxa nawe la. Yini makoti? Wangithusa manje. Ubaba uyazimo sokuthi kumele ngingenwe one of the brothers since sekushona umyeni wami. Yabo nothulani la bhe. Yeah. Manje baba ikhona inkinga la. Bengafisa mhlambe if possible ngingene ubaba. Muphi ubaba mina? Yebo baba. Awe kahle makoti ayikuyadlala wena. Uyadlala ngempela. Uthini kumina? Yebo ngisho baba ngithi uma ngena inkinga ngingafisa ukuthi ubaba ibe uyena ongenayo hayi abafowabo. Hayi mntana ngiyabona ke nje ngiyazi ukuthi usathane lokusebenziswa mntana ngicela nje lonke lokuyidelete nje emqondweni asobe enze mntana moyezo. Asobe amanyala lapho. Kodwa nje baba bengicabanga ukuthi mhlambe kune connection thizeni esizwayo. Impela mntana connection ikhona kodwa ke ekayise nomakoti, uyise nomakoti. Yabona ke lo sofuna siyenze mntana wami. Hayi andizi. Manje ubaba bethini ke? Hayi. Angeke mhlambe ubaba ayicabange. Hayi ichilo mntana wami ngeke. Hayi ngiyaxolisa mntana wami hayi ngeke ayasenkwazi. Ngeke. Hayi kulungile ke baba. Ngitshela ukuthi uthe uzophuma. Wena ungayichaza ukuthi nje le ndaba ngeke. Phela bengifisa nami ukuthi ngandise umndeni. Kodwa ke uma ukuthi inkinga leyo uyongiphoqa ukuthi ngiphume.
emshadweni. Izwani bo. Kona ngempela manje. Bona umuntu usengaqinisa nje ekhanda bona yazi nami mntana mina ngikenzaba nje nabo ukucabangela ngendlela enjalo kodwa hayi ngaphinde ngayikhuza izolonto. Ngempela baba. Awukahle. Ngike ngayicabanga into efana naleyo. Manje ngiyabuka ukuthi kuzosuka nje isibicongo sento. Cha leyo singayisolve when time goes by. Okwamanje siyavumelana. Kodwa mntana manginene. Hayi anginene makoti. Yabona makoti. Hayi makoti hayi ngeke manje kodwa Cha ngiyaxolisa nami kuyibeka la e-TV kodwa ke beyingekho enye indlela engakutshela ngayo. Man, shudi umhlaba wonke nje ubuka yonke le. Ukuthi wena usho nje. Ungasho ya. Besingeke mhlawumbe sayixoxa le ndaba mhlawumbe sikhekhele embani asibone ukuthi mhlawumbe simisa kanjani nani before izibone umhlaba wonke. Enkingabe ngisaba baba ukubheka emehlweni ngitshele lo daba lo. Ngabona ukuthi Black Life ingangisiza. Ayabona le angiyayishwama ngiyaqala nasendulo mntana maya ngaze ngizwe into efana nale. Sizoyenza manje. Uba phela bona sizoyenza yona, asizoyenza. Ngiyaxolisa baba. Ngiyaxolisa kodwa ke okunye singakhuluma ke mase sihlangana sobabili. Kodwa phela manje umkhwe wakho mntana manje yazi phela akusanyakaze kahle yabona nje amashala khona izibulo sekukhulekile mntana manje. Yilokho esizoxoxa masobabili. Okwamanje nje ngijabulisa ukuthi uyavuma. Makoti mntana mina ngiyavuma mfethu kodwa hayibo. Ayingeke kesixoxele igoma. Ayingeke. Angiyala le mntana mayi kodwa. Hey njaba ne? Ngiyakuzwa baba. Sesobuya sixoxe ke baba. Hayi mntana manje okay makoti. Sawubona baba. Yebo sobona. Ngiyakuzwa usababaza mina ngicela ukwazi ukuthi umama ngoba umama wakwakho usakhona. Uzoyithatha kanjani le ndaba? Hayi kona ulokhuzana umama wasekhaya mntana ngiyazi kahle okwamanje vele sina kungaboni ngasolinye futhi nje yabo nemfihlo ethize wena ekade vele kahle vele kwafihlelene zona so nje ukumlamanisa wona bengicabanga kodwa bengayitshela ukuthi sengingaba undodakazi lo makoti. Okay, uthe ufuna ukuthi nikhulise umuzi. If kwenzeka nithola ingane manje lezi zinye ingane zizothi mkhulu le nenye ithi baba. Uyayizwa nje leyo nto. Hayi kodwa ngeke akusiyekele mntana misibone ukuthi mhlawumbe kwenzeka kanjani. Okunokuthi ngempela cha usengaze aphume ngempela engaphandle hayi leyo ke ngiyanqaba. Ima-ke baba ngicela ukubuza umbuzo oyi-1. Yebo. Ngizwe uhleko lakho. Wathi-ke nawe uke wayicabanga lento. Uyicabange yafika phi ukuthi-ke nawe uyambona ukuthi yini lo uyibona? Cha, yena umakoti wehlukile. Umakoti wehlukile bona nala ethinta khona uyabona ukuthi cha ungcwele kakhulu so nje angazi but unalento yakhe yedwa. Le even ngisho umama wakwami angenayo. Okay, I know siyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Okay. Siyabonga kakhulu. Bye. Yo, I wish ke nababukeli ngabe bayakubona. Yabona ngimwezela kanjani? Hey, hayi mhlola le. Uma kuthiwa iSouth Africa. Iyomenyeza ezulwini kuthiwa iphume. Hayi, engeke ngisamsola uNkulunkulu, angiyeke nje ngisamsola mayimemeze ethi iSouth Africa ingiphumele. Cha baba ngithi uthando nje, uthando. Ngixaka na indlela ahleka ngayo ukuthi ke nalalela.
Yabo mengaqamba mama ngithi connection ikhona. Yamuzwa nangendlela ahleka ngayo ukuthi kahle kahle nakuyena ibikhona lento usenqena nje kuyivuma. Oh my goodness. So manje ke obhuti sekuzoba madodana kwena Nje. Angithi bakhethile ukungidelela iopportunity iza. So manje bazongibiza omama. Zoba umama ke manje. Yeah. bazoyivuma lento. Angazi. Mayivunywe ubaba. And then the rest is history. Okay ngicela ukubuza nihlala endaweni eyi1 egcekene lodwa. Cha ubaba before eshona umyeni wami wasokhela indlu. So mina Okay. ngihlala kwami and then bona bahlala Le okay. So manje ubabezala like kuningi. I'm trying to think ukuthi okay uzoqala mfihlela umamezala but alokhethe uyobheka undodakazi kanti uyobheka umakoti. Amenza kanjalo vele. Hence ngithe i-connection ikhona ngoba beya kumakoti which is me but i-connection yona ibikhona bihlezi nje ikhona. Also bevakasha vele ezokubheka. Yebo. I think iphutha lenzeke lapho. Bengafanele akubheke. Bengazi uzobheka abazukulu. Hayi bengafanele akubheke. Yebo bengafanele akubheke ingakho mamezala bengasifuni. Baba manje wangibheka, ngambheka, sabhekana. Ay babukeli beBlack Life namhlanje hayi ngiphela amandla shame. Hayi ngiphela amandla. I know abashiso makoti. Yo no ngiyadlala. Ay but le it's different angaze ngizwe. But ke akusho ukuthi mayihlukile into engekuyenzeki. So all the best. Ngiyabonga. The way happy ngakhona babukeli I wish beningambona. But ke asibonga ukuthi ujabula sibonga ukuthi uyithola into ayifunayo sithemba ukuthi ke bazokwazi ukuqhubeka kahle ke hayi kodwa ke yeah so Black Life TV siyanthanda nonke ngulungisa ngithi please don't forget to share like and subscribe nawe ke futhi ke ukuthi angisho ukuthi mawuthi uthanda ubabezala uzela mawukuthi nawe unemfihlo nayo ngicela uze bakithi uzokhuluma nami sesizwe istory sakho sikwazi nathi ke nosingenelele sikusize siyabonga kakhulu. The Black Life TV.